Nginibingelele ngiphinde namukele kwi-channel yethu. Uma ungakaze usubscribe, sicela ucindezele usubscribe, uvule no-notification bell ukuze ke ungaphuthelwa yindaba eshisayo. Namhlanje ke mbukeli sikhuluma ngendoda ke ebizwa ngoPhakela Umthakathi. Kungani ke lo muntu esephenduke isihloko esikhulu enkundleni zokuxhumana? Futhi kungani ukuhlangana kwakhe nabaholi ke benkolo yamaSulumane sekudala imibuzo eminingi kubantu base South Africa. Ake sikubheke ke konke okwenzekile. Mumva nje i-United Ulama Council of South Africa okuyinhlangano yabaholi benkolo yamaSulumane iqinisekise ukuthi ke ibe nomhlangano noNkosikhona Ndabandaba owaziwa kakhulu ngokuthi uPhakela Umthakathi. Ngokwestatement sabo ke umhlangano wawuhlose ukuxoxa ngeinhlelo zembhikisho eyayihlelelwe umhla ka-30 June kanye nokunciphisa ukungazwani emphakathini. Ngokwestatement ke esikhishwe yile nhlangano uPhakela Umthakathi utshele abaholi ukuthi inhloso yabo akukhona ukukhuthaza udlame kodwa ukuthi imbhikisho kufanele ibe nokuthula futhi ihloniphe umthetho. Kodwa ke lokho akuzange kuvimba abantu ukuthi baqhubeke nokuxoxa einkundleni zokuxhumana. Abanye bathi ke lokhu kuzama ukubonisa ukuthi izinhlaka ezahlukene emphakathini sezizama ke ukwakha ukuzwana phakathi kwabantu. Abanye bona bathi ke basamangaza ukuthi kungani lo mhlangano wenzeka futhi basibuza ke ukuthi uzosiza ngempela yini ukwehlisa ukungezwana okukhona ezweni. Ngakolunye uhlangothi ke i-UUCSA iphinde yakhipha umlayezo ocacile ukuthi ke wonke umuntu kufanele alahle udlame, ukwesabisa abantu nokuhlasela noma iliphi iqembu. Le nhlangano ke iphinde yagcizelela ukuthi abantu banelungelo lokubhikisha kodwa ke lokho kufanele kwenziwe ngendlela enokuthula nangokuhambisana nomthethosisekelo ke wase South Africa. Uhulumeni nawo ke uphinde wanxusa abantu ukuthi bangathatha umthetho bawufake ezandleni zabo. Wathi ukuphoqelelwa komthetho kuwumsebenzi wamaphoyisa nezinye inhlaka zikahulumeni hayi izakhamuzi. Lokhu ke kwenza abantu baqhubeke nokuphikisana ngembono. Kukhona abaseka uPhakela Umthakathi bathi ukhulumela ukukhathazeka kwabantu ngendaba zokungena kwabantu ngokungemthetho ezweni, ubugebengu kanye nokusetshenziswa kwezinsiza zikahulumeni. Kodwa ke kukhona nabanye abathi kufanele kuqikelele ukuthi lezi zingxoxo zingagcini ngokudala inzondo noma ke ukuhlukumezana phakathi kwabantu abavela emazweni ahlukene. Yikho kanye lokho kwenza lo mhlangano wadonsa amehlo abantu abaningi. Umbuzo omkhulu osalindele impendulo uthi ke ingabe izingxoxo ezifana nalezi zizoletha ukuthula nokubambisana noma ke zizokwenza abantu baqhubeke behlukane ngembono. Okwamanje ke okwaziwayo ukuthi umhlangano wenzekile, i-statement zikhishiwe futhi ke izinhlangothi ezahlukene ziqhubeke nokunxusa abantu ukuthi bagweme udlame futhi balandele umthetho. Nokho ke lo mhlangano awuzange wamukelwe ngendlela efanayo yibo bonke abantu. Einkundleni zokuxhumana ke abantu abaningi bazwakalisa ukudideka nokukhathazeka. Abanye bathi bebengalindele ukuthi uPhakela Umthakathi ahlangane nabaholi be-UUCSA. Abanye ke baqala ukuzibuza ukuthi kwaxoxwani ngempela emhlanganweni. Lokho ke kudala imibuzo eminingi ngoba ke imininingwane egcwele yalokho okwaxoxwa ngakho ayizange iziveze ubala. Abanye baze bathi ke bazizwa sengathi umuntu abebekade bemthemba useshintshe indlela abenza ngayo izinto. Kodwa ke kuze kube manje akukho ubufakazi obukhombisa ukuthi uPhakela Umthakathi wenza okuphambene ke nalokho akusho esidlangalaleni. Ingakho ke abantu abaningi besalindele ukuzwa kabanzi ke ngalomhlangano ukuthi uzoba namuphi umthelela esikhathini esizayo. Wena ke uthini ngale ndaba mbukeli? Ingabe ucabanga ukuthi ukuhlangana kukaPhakela Umthakathi ke nabaholi be-UUCSA kuzoletha ushintsho oluhle noma ucabanga ukuthi ke kusanezinto eziningi okufanele zicaciswe? Ungashiya umbono wakho kuma comments, ungakhohlwa ukucindezela ulike, usubscribe futhi wabelane ke ngale video nabanye. Sizophinde sibuye futhi nezinye indaba ezishisayo maduze.